Siyabingelela kumhlaba, siyabingelela kusizwe. Bingelela kwamagumbi amano omhlaba enyakatho eningizimu mpumalanga nasentshonalanga kweLikude. Senguyele udokotela omkhulu umshayo wabashaya inkunzi abeyikhuza uhlabe ngekahlabe ehlaba ngophondo ibuye nedaka. Hambe limnyama enhlanganhlangothi elidla umzili ikhanyela isichalo idlanga liqedelela. Pitbull bayinqamla umsila. Bathi bayibulala kanti bayihlupheza. Kuze emabalabala. Ezela amathole. Angafiki. Mshayi umshaya kanjani ongashayekanga umshaya. Umshaya kashayo ngoba nguye oshaya abanye. Wena ungenaphi ke manje ufuna ushaya umshayo oshaya izitha. Kodwa wena uthi ufuna ushaya umshayi. Kanjani? Asazi. Imandi ukuxoxela udaba. Leli gama mina ngitholanga kalula futhi eligama mina ngathiwa inkunzi yenkunzi. Kodwa andikho lapho. La ngisekuthenini nikumfula wami manje. Kade ngitshela ngalofula ngithi mina etolo fiyeni. Bathi abaningi Buffalo River. Asiyeke kanjalo. Lo nyaka lona ngiphethe into ezinzima, ngiphethe ukukhululeka kwabantu, ngiphethe inxazululo kwabantu, ngiphethe inkinga zabantu zixazululeke emhlabeni wonke umuntu athole into ayifunayo ngendlela ayifuna ngayo. Andimniki umuntu into angayifunanga kodwa mina nginikwe umuntu into ayifunele ngendlela yakhe. Nangu Gideon. Nangu Gideon. NguGideon le. eBhayibhelini bathi uGideon wathi uNkulunkulu Gideon hamba ngomandla onawo. Ungathiki Gideon. Ungaboni inani labantu hamba nabo ubese yasaba umkhosi oyakuwo. Wathi uNkulunkulu Gideon, Gideon la unawo amandla kwaphethe onele. Alingene wena. Ungahamba ukopa into zabantu. Lenti kuwe yonele. Lamandla unawo onele. Nawu Gideon. Gideon yindoda ethi noma awukwazi ukuphumela ubona inkinga ungathi ngeke ungaphumeli. uGideon uthi cha ungesabi uzophumela. Uthi uGideon noma ubona intaba ephambi kwakho uthi le ntaba ngeke ngiqabele kuyo. Nawu Gideon yakutshela ngqo athi khohlwa ke uzowela kule ndaba. Uthi uGideon hey bangifuna ngesibhamu bafuna ungibulala. Angumgodi sekunjiwe. Uthi uGideon mina ngizokugibela lamandla unawo onele. Suwesabela. Gideon now iyatholakala kwaDokotela umshayi wabashayi. Gideon iyafumaneka kwaDokotela umshayi wabashayi. Indoda nguGideon njani ukubalwela. Hey mkhulu kade ngizama. Mkhulu ngihambile ngothatha izigubhu mina izigubhu zasekhaya noma zi7 esekhaya. Nawu Gideon ngowaphi edolofiyeni. Ngileqwa sinkabi. Nawu Gideon phi edolofiyeni. Bafuna ungibulala ngisaphuma endlini. Ngabe imali zabantu ngantshontsha ukuthi. Nawu Gideon kuphi edolofiyeni. Business yami yawa. Nawu Gideon phi edolofiyeni. Ndiyimeya ndiyikhansila. Isikhundla sami siyaguqa. Nakubani uGideon phi edolofiyeni. Nginamatekisi inye ngifuna zibe yi2 kanye zibe yi3 at least mkhulu. Nangu Gideon phi edolofiyeni. Thatha uGideon imethetho kaGideon Yehova mase ufikile. #ngithi mina ayikho ngezibekho ngezithole inkomo yobuthongo. #nayi number yami 0679469570. Ungahlukana nalo ungahlukana nalo number, ungahlukana nalo number, ungahlukana nalo number, ungahlukana nalo number. Nanku Gideon, thatha uGideon na ube indoda yamadoda. Thatha uGideon, uGideon akahlulanga silini samuntu, ungumama, ngutata, ngusisi, ngobhuti lixheko.
Gideon uyatholakala kuphi? Kwamshayi wezitha edolofiyeni. Kodwa uGideon angimthathisi umuntu ongaphansi kwe-18. Gideon utholakala kumuntu ongaphezulu kwe-18, umuntu osehluzile emqondweni esesazi ukuthi ufunani, futhi seyazi nemithetho, sekwazi nokulawula izinto, sekwazi mhlambe ukuzihlalela. Thatha uGideon. #Ngithi mina ayikho inkomo yobuthongo. Dr. Mshayi wezinto ngeke nimqede, aniqede ethebhula, anitholakala get seated. Sithi isingesi, hamba ngowakho ulaye, nami ngowami lo. Siphiwo sami lesi ngazithola ekhaya, ngazalwa naso, ngiyohleze ngife naso, ngeke usenze nix. Angilwe injalo kodwa ngiyanitshela, ngeke usithinte. Sesami ngiyofa naso edlakeni lakithi, ngoba sisidalwa sakithi esangena kimi, nedlozi lakithi, nesithunywa sakithi. Ngase-ke nami ngiyahamba ngendlela yami, ngathola izipokwe. Nawe uzitholele sakho, kuye kuhluphekisa abantu, kuye kuhlukumeza abantu. Nabo Gideon, siyanikezana nje. Siyabonga.